Okay, sithandwa sami. Aziphi le nto David? Sawubona wentokana. Sithandwa sami ngifakile izolo engilale ngathi ngiyingane kuphila. Ukuthi neyinja. Engila umsebenzi ukuthi ngiwenze la kufanele sithandwa sami senziwe egceke kumele wena njengendoda akekho omunye ozowenza. Akekho omunye sithandwa sami ngiyindoda kufanele ungayethembi empilweni. Awusho-ke sithandwa sami suwabona ngale emva kwendlu ukuthi kwene kanjani phela umuntu uzoshaza iy'nyoka manje. Ya sithandwa sami ngizokwenza lokho akunangxaki uma sengivukile. Uyabona ukuthi sekusile manje ayikho indoda esalele ngalesikhathi nonke amadoda avukile. Ufuna sibhushwe lesikhathi esisemva kwethu. Ya inkinga sithandwa sami bengizoyobheka umama ekhaya. Ngicabanga ukuyobheka umama. Ufuna ukuyaphi? Ukuyojonga umama sithandwa sami lefonini lizo. Uzohamba ngosuqeda umsebenzi segcekeni. Sithandwa sami ngizohamba kodwa-ke ngiyacabanga sithandwa sami uhlala yedwa kwasemakhaya ngazi uba okanye ngingamthola kanjani ubani omgcinileyo ngexesha ngihleli kanjena. Kumnandi kona uba singahlala kanje kodwa-ke umama fanele uba ngimbone emakhaya. Awuyindawo ungakabhushwa egcekeni kweningi anginakushakaza iy'nyoka mina. Ngoba kusho wena sithandwa sami fanele uba ndivuke ngenze njalo. Hamba-ke dali wami. Ngikuthanda nawe. Ungathanda nawe. Ubhusha ulapha ngasemnyango. Ungasemnyango? Yebo ngasemnyango. Okay sithandwa sami. Amanzi akhona onadalini yonke amanzi. Uzowakho uma usuqedile. Mase ngiqedile? Insipho ukuyithengile ngoba ngike ndabona newashing ekhona. Ukhona konke hambe ubhusha. Alright ke. Hayi imbali shayindlela. Noma bangabajaba. Sithandwa sami uyalibona ukuthi izulu libalele kahle kanjani ngomnyama. Yebo ngiyalibona sithandwa sami lihle njengenhliziyo yami mangabe nginayo. Phela masisho njalo ngenza kubona kahle. Kodwa phela sithandwa sami uNkulunkulu umdali wangilethela wena yini engashoda ngayo mangabe nginayo. Nami ngiyabonga ukuthola umuntu onjengawe uzoba nesikhathi sami. Ngingayaphi kodwa sithandwa sami mangabe uNkulunkulu wangilethela wonke umhlaba onjengawe phambi kwami. Ngiyakuthanda sithandwa sami. Ngiyakuthanda na. Hayi. Hawu mntanami wahleka kangaka mangabe ubona ifoni yini kwenze njani? Ukuthi nje mama la ngiyazibukela nje akho lutho nje olitheni. Hawu yini engasikuhlekisa pho efonini? Ngibuka isoka lami la ukuthi sengilikhumbula iphelile iy'nsuku ngaliboni. Hawu ngabe ngiyalazi mina mntanami lelo soka lakho? Kodwa hlala khona la. Awu okay ke mntanami hayi ke ngelilanga ngiyafisa ukuthi ngilibone lelo soka lakho. Okay. Hayi usalahle mntanami engiqhubeke ngiyenza imisebenzi yami endlini. Sabona Zoto kodwa njani? Right mabuyi wena njani? Ngiyaphila. Washesha kanjani indaba? Hawu mina ngiyashesha. Hawu ngempela nganothi ngibone kanjani shesha kanje? Hayi. Actually ngifuna uThulani ngihamba ngifana noThulani ngangimdika kabi. UThulani? Wamshiya nje wena uThulani. Hayi inkosi ukuthi ngiyamthanda uThulani. Hey ayangazi ngoba wena wamshiya uThulani. Hey ngenza iphutha lo mfana ngimthanda. Angazi ke ngoba wena umuntu ohlukana naye. Hayi ngiyabonga mngani wami kodwa ngeke ngikwazi ukuthi ngambonanga. Uzohamba kahle. Mthandeni? Yebo kwalomkhosana. uThulani sisaba satholakala kalula sithi njengoba nathi sisitesa naso seseyihlalile kubo
uyayibhorekele ngiyacabanga iy'nkinga zayo. Awukahambe uyombheka lapha kubo, uma ungamthola lapha kubo unetshe lakhe ngale yasejwayele ukuhlala kulona ajulele kulona. Okay, ngiyabonga. Okay. Wow, ngiyayithanda ke lena. Awu sithando sami, yini lena ihlekisa kamnandi kanje? Uhlanganaphi nothi ngihlekani? Oh sithando sami ngathi ngiyabona lapho ukwenza khona. Awungeke qhubeka upheke. Oh sithando sami ndisapheka kona nana. Yo. Ayathanda lamabhudo. Yo. Kona ndiyakuthanda love. Love. Uthini? Ngenza yini ngoku? Ngilambile qhubeka upheke. Okay, sengiqedile nje ukupheka. Musuqedile ngoba ngiya WhatsApp la ngikhuluma nabangani bami ekade ngabagcina. Phela wena wazi nje WhatsApp. Ngifuna ngithengele idatha lana, selangiphelela. Usheshe. Ha, sithando sami. Kanjalo nje. Angifundele ngiphinda phinda into eyodwa. Bhekifa ngiphinda phinda into eyodwa mina ngikhuluma into kanye ngifuna umuntu angizwe. Kodwa ngoba sithando sami kusho wena nana. Andihambe mntakwethu. Musu lokhu ngibamba hamba. Madoda kanti manje asebenza ngempela kani. Sawubona Thulani. Ngisabona yini. Into engibekela yona ukuthi ngifunde policy. Awu yazi ngiyamdida manje chaza uthini. Ukuthi mina nawe singazi ukuthi izinto phansi. Azozothu. Hayi mina ngaqala ngosuku oqala ungishiya. Hawu ngempela Thulani. Awu ngempela lokho mina ngiyakuthanda. Ngizakujabulela lokho ukuze. Okay. Awu uNkulunkulu bathanda bonke abantu bakhe. Asawubona wena wengane yami. Usuyazi manje ukuthi nguma ingane yakho ubhekise. Uyazi nje sithando sami oyima ingane yami kwakudala. Kuyathusa ukuthi usuyakwazi lokho. Ngaze ngajabula ukubona wena sithando. Kade ndakugcina. Hawu shuthi yakushisa le ndawo kuyona ne. Usukhumbula abakudala manje. Uyazi ke lapho ngikhona uyazi indlela engiphila ngayo, impilo engiphila ngayo, yini usathana uqobo isithando into endaba. Aqiniseke bathi isonto liyajika. Usenkingeni mina ngijabule manje. Wena wahlule ukungikhombisa uthando. Sengithola abazongikhombisa. So wathola isoka mntakwethu. Hawu. Ngiyacela hlale phansi silungise izinto. Ngiyazi ndime endabeni ephutha phambi kweso kwakho. Hayi sengikuphutha. Wawenza kahle vele ufuna ukuthola ukuthi sengiright. Ngiyacela dana silungise izinto. Uyazi xa ngisabona wena ngolhlobo ndiye ngibone inhliziyo yami isajabula. Hayi ubhekisa usana uyazi impilo yami imile ngaphandle kwakho akekho umuntu ongangiphatha kahle ngaselapha. Kanti ingakangaki impilo yakho. Uyayimile uhlala nami simile manje sengithethele. Kodwa ngiyasoka ngandizenzana apho ngandisiya. Athi ngabhekisa awusala sola izophatha kabuhlungu nje manje selibonile mina. Ngathi nje ngathola uhadi lapho. Hey sikhona mama, njani? Asiyaphila no. Mama. Siva kuthiwa mani hey ngaliphathi yeza. Yonke indawo kuyakhalwa ngawo. Ndikhaphela umngani wami usicelo lapha. Sifuna usincede ngomthi wentombi. Khona intombi ayithandayo. Ngane yami. Yemani ke ngane yami. Ngiqale ke ngilayita amakhandlela ami. Ngikhuluma nabantu abadala ngane yami. Ngane sami. Ngane sami. Manje ngikhuluma nabantu abadala ngane sami. Khuluma nabantu abadala ngane sami. Khuluma nabantu abadala ngane sami. Hey, khuluma nabantu abadala ngane sami. Khuluma nabantu abadala ngane sami. Hey, sibatabam. Hey, ngane sami. Kakhulu. Hey, ngane sami. Ikhala ngane sami. Nkosi. Ngane sami. Ukhala ngane yami. Sabathe ndiyashela mama ndiyashela.
Isikhathi eside intombazane ngifuni. Ngicela sendiyibonile la. Ngiyangishula. Ngane yami, beka phansi imali okhanyisa ngane yami. Hey, ngane yami. Oh ya. Nkosi. Oh ya. Oh ya. Ingane, ngane yami. Hayi ngane yami, izawubuya ngane yami. Izawubuyela kuwe ngane yami. Ngane yami. Lo mfana la ayithathile ngane yami uzojika imthufele ngamathe ngane yami. Ngane yami. Ikhona into engakunceda ngayo ngane yami. Ikhona into engakunceda ngayo ngane yami. Ikhona ikhaphe engakunceda ngalo ngane yami. Makhosi. Ya ngane yami. Ya. Yabona ke ngane yami lapha ngane yami la. Ya. Yabona ke lapha ngane yami uzofutha lapha uphalaze ngane yami lapha ngane yami. Ya ke ngane yami uzofutha uphalaze uphume phandle uhlambe ukhwife ngane yami. Uyandifa uthi mayibuye ibuyise kuwe ngane yami. Ya ke ngane yami lo mthi lona usebenzise insuku ezintathu emveni kwensuku 3 days ngane yami iyobe seyibuyile le ntombi yakho ngane yami. Ya ke ngane yami usebenzise lo mthi ngane yami. Andusebenzise. Usebenzise strong ngane yami. Ifuna lentuna makulunga makhosi. Kuzolunga yonke into ngane yami akho nto engazulunga ngane yami. Alibonga. Ngiyabonga. Sihambe. Senosala. Muntu wami njani? Ngiyaphila sina sami. Hey ngiyabonga ukuthi ugcina ufikile. Alright kodwa? Ngitshela mina ke. Kade wenzani? Kade izinto ezenza sekhaya ngiyaklina ngiyapheka ngabe sengithi mangiqhubeka ukwenza lokho ngibona ukuthi ngizoba umuntu. Awazi ngijabule kanjani phela ngilifuna ivila. Ngifuna mase ngithatha nje ngithatha umuntu ofuza oyazi imisebenzi asendlini. Yeah. Ngiyajabula ukubona baby. Manje tshena mina uzokwenza ntambama. Yabona njengoba nje ngikukhumbule kanje ngifuna nje kuba nawe yazi. Hayi senasama akukho nje kuthini ngizokwenza. Into engifuna nje ngikhathele indaba kaNomusa. Unomusa? Ngikhathele. Ukwenzani manje uNomusa tshena mina baby? Akangenzi lutho phela ngikhathele ukuthi mina ngingabinaso isikhathi nawe ngiloke nawe. Tshena mina uphi nje manje uNomusa la? Lokho isikhathi esincane mina nginawe yena lokho naye angikhathele. Hayi baby. Musukuba nedrama sena sama ngibuka nje siright kanjani njengoba sendaweni nje manje ufaka umuntu ongekho wena manje. Kumele azi ke indaba yethu. Ha? Kumele uzame nje indlela yokumxelela ukuthi usothandana nami futhi. Kodwa ke manje ngisavumelana mina nawe baby ukuthi njengoba siyenza lento ekhona empilweni yami ngizama ukuthi ngibe nawe uyabo wena sokwazi into ethi yenze undercover angazi yena. Ngoba phela wena nje sithando sami wafica yena lo muntu uma usufuna aphume manje uthi akayiphi uyabona. Ngikhathele ukukushare inkinga ngikhathele. Usena sami yazi. Liyoneka ke manje usuku lami sena sami hawu. Ngiyacela baby ngasiqhubeke nje ngalendlela besenza ngayo. Hayi sena sami ngikwazi kuyomela ukhethe nje. Angithi manje inhliziyo yami nje ngithanda nobabili. Yenza njengendoda ukhethe phela ulande inhliziyo yakho uthi ukhetha mina nokukhetha yena uzobona wena kodwa ngikhathele nje mina ukukushare. Muntu wami awuzama uthambisa inhliziyo ngicela. Ngeke kuzama. Hawu. Kodwa ke manje asileke la meside asibukela ke side sano sami njengoba ngingabangani uthini ngomngani beni nje oba nje sofuna manje ukuthi azi mina nawe ngoba obvious mangabe sazi ukuthi mina nawe konke enzakala for sonke lesi sikhathi lesimenze silima kuzoba kanjani. Ngizocaca ngoba phela sithanda sami kodwa angisakwazi. Shoot wena ready ukuthi kuphele ubungani beni. Noba ngingaphela ubungani manje nawe nje. Ayisano sami indaba lena yazi manje ikhanda lami lavele lashisa yazi. Sithanda sami kodwa kumele uzame nje njengendoda nawe phela. Hawu kodwa ke mina sami asivumelananga kanje namanje uyabona. Phela ziyashintsha izinto phela. Yazi. Kodwa ke sami yazi ke asidlule lapha yazi masithatha isikhathi sami ngihleli nawe kanjena nje silokhu sikhuluma ngomunye umuntu engekho la akwe sifocus kumina nawe sikhulume sami yabo sinake nje ezethi indaba ngizoyicabanga leto ngibone ukuthi sifika apha yabona. Ngiyakuthanda ke sami yazi. Ingabo kanjani ngempela ubhekifa ayikho into engingimtshela yona yenze ashesha yenze hayi ngathi ngiyakhathala mase ngikhathala zangithanda. Sithando senibuyile njena naleli datha lakho sithando. Angifuni ngisho ukubonga ubuyolimba leli datha kade uhambile.
Oh, yini isithando sami indaba wanikhulumisa kanje? Ngesikhathi ungena emnyango ubona kunepinga semnyango. Elokuthini ngoku? Elokuthi uyangibela leli tsheli ngasenhla liyekele ngezantsi okwalimba. Isithando sami ndisabuya nje esitolo sobuya undithume ematyeni futhi. Musu ungiphendula nje ikhanda ngoba kube wazi wena uthi ufuna ungabi namsebenzi namhlanje kade uzosheshka esitolo. Kodwa nokuthula mntakwethu uyanisebenzisa. Phela ungakhulumi nami kanjalo uthi uthatha ipingi nje njengamanje. Usale kahle sithando. Lo msebenzi lona enzima. Hayi. Ngedwa hey. Asisebenza kanzima umuntu engithandana naye. Ngisazi nje noba yimi umfazi noba ngiyovasa amabhodo, noba ngivasa abantwana, noba ngivasa izitya, yonke lento ngiyazenzela. Kodwa umemo xofana nefoni endlini. Yo. Impilo yami yaze yama ngazi ukuthi ngenza njani leyo. Sengifisa nje ukuthi ngaze ngishone uba kuyashona ayikho lento. Ngeke kade uqalile umbaleli tshani phuma njani yalibona izinto manje ngicela zangu bongenzela zona endlini uyifolder kahle ibephe kombhede manje ngiyakhuluma Isithando sami kodwa ngizinto eke ngiyishiye nakanjani. Ayifana ngiyaqapha ungizezile amabhoda ayashayo. Hayi. Awubuka nje uthi uhamba kanjani ucathi ngizophekela ubani mina ukudla uhamba kancane ngathi ngani ufunda ukuhamba ayi angikwazi nje indaba yakho bhekile Sithando sami busawulambe nokulamba na baby. Sawulambile mntakwethu. ngilambile Bengizazothi-ke ndiyothenga ne-anyanisi esitolo yo. Hayi. ngilambile njalo ngizobala kathathu 1 Awuxolo sithando sami umele Two. baby. Yo. 3 phaka window la endlini kodwa wanothi iponi ihlalaphi hayi ngefuna ngiyisende le ndoda ngibona ukuthi ngenza njani izobona lihambile yebo Xolo sithando sami ngengiyenze lonto ngiphakela wena nje mhlonishwa yo. Wena ngowami baby ndiyakuthanda kakhulu akekho umuntu engingamenzela le. Sohlala ngisenzela wena noba kunini isithando sami. angithi uhlala kakhulu esitolo hey kade ngilambile Sithando sami. Ngicela ukufunza mina. uqala nini ungimfunza uyangijwayela wena Yazi nje sithando sami ndiyakuthanda. Ndiyakuthobela ngalo lonke ixesha tana. ngizodla kanjani phambi kwambhelevu Lamabhodi lakusamele uba ndiyokha amanzi. Ngisazoyokha namanzi ke sithando sami. Yo. konke nje uzokwenza Yima sekorojiwe la phansi. usazokorobha Kunento nje engifuna ukutshela yona eyangidla le nto ngaphakathi. Awuyini leyo mngani wami? Ngiyamsola uThemba ukuthi ujola nona. Hayibo, angayenza kanjani leyo nto uNodo kube umngani wethu? Angayenza mngani. Abangani bathembakele. Izolo ngithe ngiyamfonela uThemba ifoni yakhe ayingeni. Ngathi ngifonela yena noNtondini-ke lo wakhona neyakhe ayingeni. Hayibo, kumele siyithole indlela ezodlulisa yonke nje le nto le. Hayibo, kumele simxove mngani, sikhombise abantu asazi. Sizwa ngendaba. Kumele simenze njani le? Bathi-ke ngihambe-ke yazi uThemba bengimizile ngifuna ukukhuluma naye ngale. Naye lo kumele umshaye uhambe. Shiyeka mngani. Sizofika ngixoxe. Ngizogqoza. There's a number on it. I didn't call. I just thought I'd leave that to you. No one would blame you if you said that. Ngiyazozela mngani sophela amaviki amathathu ngingama period It's probably not even him. mhlawumbe khulebe
Ngake ngikhwele ngempela ngikhwele ngane kabani. Ekabheka ifaya kekho umunye. Ngazothina ebantwini. Oqala khona nje othulana ukubheka ifa manje. Ngimuthi ngane kabheka ifa. Yo. Not yaphila njani? Siyaphila. Awusho kuzolibuyela? Khona la bengikhona ethi. Hayi isikhathi esisodwa noThemba. Hayi, kuhlaka nathi kuThemba kunalokho. Hayibo, simfonele ngesikhathi esisodwa izolo. Phone ibigcinile yathembekile. Angazi ukuthi ngihlala kubo mina ngihlayela ekhaya bengithumela bengithumela khona angikazi. Manje ufihla ntombi sothola. Ngithola ukuthini? Kahle kahle sicasisele yena ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho noThemba sifuna ukwazi. And musifihlela sisothola. Akho lutho okwenzeka phakathi kwami noThemba. Angithandani noThemba angikaze futhi angishela ngisho ngimtshela Sothola. Hayi kuhle ongcono umbuze yena ukuthi kwenzakalani mina ngazi ukuthi nje. Ngaba kuhle ukuthi simbuze ukhona. Hayi mina ngihlala nathi noThemba hamba wena uyakuthemba indoda yakho angithi umbuze ukuthi kwenzakalani phakathi kwethu akwenzeki lutho nje nawe uzofikela ukuthi akenzeki. Hola sicelo simfethu. Hola ndugu mfethu hamba kanjani? Monza kanjani mfethu? Igcinene la silungu. Inqabele. Alola isibona sesila phuma umakho. Hozo mfethu uhlale phezulu kodaba. Kade. Mfethu. Yahamba njani wayenza imiyalelo kaMakhosi? Ngiyenzile mfethu ngamiyalelo. Kodwa manje into engithijayo ukuthi mama kamuze sithi izobuya le ngane. Wamzwa kahle wena. Akazi akanginikeza ukuthi ngenze njani yabo. Manje wena uyathemba ukuthi ndanto kuyana. Manje wena mfethu ukawusebenzisa wena ukusebenzisa. Manje lo manje lengane inkinga ngayiboni lengane. Mfethu hamba kanjalo nje. Manje ngiyacabanga ukuthi izinto zami zizohamba ngendlela yini. uMakhosi ndona la yenzayo. Ke ngokubuso ukuyaphinda ukuyomkoba wena. Lutho. Uwazi ngiphinda. Zange uyophinda wagcina ngeda la. Mina ngale la. Yayenza into ethemba ngenze. Kodwa manje angasho angazi. Mfethu hayi mfethu bendithanda ukucheke manje bendisaza la ezantsi cha bendifuna ukuvula daba manje. Mfethu hayi uye bro ngizokuthathana mina ngisacabanga ngingazange futhi umbone nje la. Mfethu uyacabanga kakhulu ungaziphathwa istress. Mfethu ngithatha ngibeka. Bafo ngiyavuma yabona yapha ngiyeza yona ivele yabuya nje ngokusheshsha imazane eza kumina mfethu. Yabona ke leso mthiwe ngimaziyo ke mina lona. Angive sengijabule kanje. Yazi unganami sengiphathe kabi endlela into ubusuyiyona. Wabebe ngiphathe kabi ngempela ngalo ukusha umuntu omthandayo phezulu ubhlungu mfethu. Yazi sakwazi nokuxoxa izinto zethu kancane kancane umabuyi mfethu wangishiya. Umabuyi mfethu wangishiya. Azi umuntu ekhandeni la mfethu alo umuntu bengimthanda mfethu. Yabona ke manje zomthuko. Ungabusayidedela ke le mpane le. Yabo nje uma umdedela manje. Usaphinda umthola. Uyahlupha lo Bhefu ungamvumeli Bhefu asijwayele kabi. Bhefu usejwayele kakhulu la endaweni. Tshela ukuthi umuhle kakhulu lento ubuthanda kakhulu abantu. Hayi yabo nje bese khona manje ufuna umbambele eduze ungabusamdedela mfowethu. Ngibesamdedela mina. Wenze sure ukuthi awumdedeli inhlobo. Futhi athi ungavela umhlaba amathambo eswini kube kanye. Ngona aphinda nqamule la eduze kwami. Ngicabanga lona mfethu nami ngiyayicinga lona hayi yabona umthuko somthuko mngani wami ngijabula kabi ke mase kubonile umuntu somthuko ngimjwayele ngimaziyo sicoce nje njengamadoda sixoxe izinto zethu kabi kancane kancane ndoda ubona lokhu uhlela ematsheni ujulile ubuke intaba ngathi yena uyona kuphela intombi ekhona emhlabeni. Hayi manje ungabuzovuma mngani wami. Nami uthini ngale ndaba le ngiyikhulumayo mina manje lokuthi yena ufuna vele umgaqa amathambo eswini uze ulokhu uzobheka ifa angamsayithola ishansi ukuthi iyabuya. Ngiyayicabanga lona phela nami ya kanjalo phela. Vele umvalele ngengane lo masaka lo angabusathola chance ukuthi aphinda asiphazamise into endle. Senza lutho ubhekifa ngoba vele soyima wengane yami manje. Ngeke asayithindi ngana makwamfaka amathambo nje uqedile wena. Uze wena uzokhe kulandela la ngemuva lokho ethi babuye ngani vele yakuthanda le ngane yabona yampande ethi vele amenza wabuye ehlanya awudamatile yahlanya manje mngani wami ngasamdedela ukwenza show. Hayi ngenze show. Hayi mngani wami ke ngizophinde ngikubone kodwa wenze shot lengane uyidedile. Ngidedile. Yabona namhlanje angingalalwa namhlanje wenze shot kusa nje seziyasha. Hayi babona mfethu. Ikhathi ihambe kanje.
Ingampela le Dalton noma usangeza izolo ngoba phela ngimbizile entambama lutho ukufika mina sikhulume kahle savumelana naye. Sezoqala uba inkinga manje uthi ngimfonele ngizwe kahle ukuthi kwenzakalani ngoba phela ziningi izinto engidinga ukukhuluma naye. Ngine stress la kade kukhona uNonto ngikhuluma into engayizwa kahle manje usefuna ukuthi manje indaba le yaziwe. Ngathi kuzongisiza ukuthi ngisheshe ngikhulume naye azi ukuthi kwenzakalani. Sithando sami kunjani? Ngiyaphila nami. Hayi lutho angikho right. Ngaba right kanjani kodwa phela ngulindile izolo lutho wena ukufika. Uthi indaba? Hayi bo musukuyenza lonto yazi kunento ebaleka kanjani esidinga ukuyikhuluma sobo2. Ngiyacela manje uphuthume nje uze namhlanje ngiyadinga ukubona. Ya akumayelana nawe mina nawe. No right ngiyathanda kube right. Sure. Sabona Bhekisi. Yebo ndiyaphila mabuyi njani? Ngiyaphila ngazi kude ngitshela yona. Yini le? Ngikhulela nganekho. Ini? Ngikhulela nganekho. Hayi isudlala ngama pha. Angishanga ngeke. Kanjani? Unendoda nje wena othandana nayo? Ayinayo indoda ngashwa noThulani. Ninothulani uThulani ngwakuthanda kanje Fondini. Uphinde uxoxele uThulani awusathandani naye. Kahlukana noThulani. So ngikhulela ngani yakho yimsona ekhaya. Hayi ngeke yenzeke lonto. Mina nomuntu ondithandana naye ndihlala naye Fondini. Into engingamnceda ngayo mina ngayi1 ngingacela njena ukuthi vele uye kuThulani inyanga sencane kabi sisi. Uye kuThulani ufike umxoxele ukuthi Thulani ngimithi kuphela uzoyithanda ingane yakho kuphela. Okay, ingane iphuma eswini ke bese ingane yaphuma eswini ibonakala ukuthi akusiyona yakhe. Sithando sami umuntu engihlala naye ngeke kwayilonto njena kwabanga yiva sithando singicela sivele siyeke wena phuma noThulani wakho ngithulani umuntu wakho mina ngithandani nawe ndehlukana nawe. Sasinexesha sigcinene ingane efanele kaThulani. Okay ngiyakuzwa kodwa into nase nje inzima engikwazi ukuyimela nje. Mabuya yikho into engayenza nawe. Okay, bye. Uhambe kahle. Awusho bhebe lami manje ngiyazi sengicabanga ngiyovela ngale ngakini. Ovela ekhaya. Ya indaba ukuthi sihlale kanjena nje bengakwazi kini nami bengangazi izohamba ihambela nje sinikeze inkinga egcinile. Abona sisheshe saphuthuma phela thina sisanda kuhlangana manje ekhaya bazogxayela nje bebazi lo sebazi lo futhi manje bazomthatha njengengane engasile ekhaya. Hayi mina sithona sami mina ngeke sengijahe kakhulu sengifuna nje ube wami nje wonke nje uphelele kuthole ngokusemthethweni nje. Kana uyabazi abantu abadala bayabafuna nje hayi ukuthi kwaziwe lo babo engane kuphela kuzubuka nje intombazane nesimini. Hayi bona ke manje ubaba wengane wakhe manje vele azi ukuthi akasenandawo lo muntu lo ngisenkhokhile kulo usumfazi angakujoli kwashathi nje ukuthi asondele eduze wakho manje ngoba manje lokho ehlupha naye lokho ukuthi ngubaba wengane ubaba sengasazi uqhubha amosha uthando lwethu amthando lwethu semnandi kabi awona manje ngibona ngidize emoyeni yalimosha asekho vele enhlizweni yami kodwa so sibone le nyanga ezayo wala phela yena right ke nawe phakathi la phela yena uzosibanga isicefe yabazi ubaba wengane manje mina nje angisafuna ukuthi unyakaze nje awu nje ubula eduze kwami kasi lami lizolishisa nje ligijima yabona nje kodwa wena baby ngaphandle wakho nje ngavele ngingcovele ngamane ngiyibulale ngase usuke eduze kwami ngakho ngifuna ukuthi vele ngiqede nje nyama kodwa sengiyazama sekukhona sengibekile lapha kodwa ngizozama ngithi eda kancane sikwazi ukuthi sigcine sibe right ngikhokhe ngiphelele ngathi usumfazi wami. Ayikho phela inkinga nalokho kuhle. Yabona ke angeke ngajabula nje sithanda sami mawuvumela nje hawu wena wedwa nje. Shabu mngani wami hamba kanjani? Ngikhona bafa usaziwe ucashephi? Mngani wami ndisekhona Mosi. Ucashephi ngempela ngisakubona ngisho udlula nje la emgwaqeni lutho kanti wena ubumuntu ongapheli la emgwaqeni. Ngizihlale lapha endlini mngani wami. Hayi angisazuli mngani wami. Yini yakushintshiza mfethu ayekukuzula? Mngani wami yabona intombi endayitholayo ngoNokuthula. Intombazane endiyithandayo mfethu angisakwazi nje ukuzula phandle kwakhe. Ngathi angahleze kufishane nje nami lonke ixesha.
Usho le ndlela omthanda ngayo nje akuvumi ukuthi uzophuma nje endlini. Anisaphuma endlini sendihlala ngendlu mngani wami kwawena unelakhe kuba wonke umngani wami wakudala. That's why ndizokuqoba ngolhlobo. Ixesha elininzi andisahambi mhleze ndizihlalele ngendlu. Yani ngiyasho sezizinde kabi insuku manje lutho kokubona ngiyibuza indoda yashonaphi uyabona. Uzuqonde kwamna bendithi ndiqalaza ecingweni abasho ukuthi angisenayo inamba yakho benifuna ukukufonela mngani wami sebakwakude kwala endlini yakho. Yazi ngiyesaba lento abayenza kuwena mfethu wena awunga nje namfethu. Manje uthini ngazo ngintombi zakho lezegcwelizwe mfethu. Uyabona ke namhlanje ngithi ndizala kuwena ndihlangana nalengane le uMabuyi mfethu. Umabuyi uyabona lengane seyangixelela namhlanje ubikhulelwe. Mana uchaza ungitshena ukuthi uMabuyi uthandana naye futhi ubuthana nalentombi yakho leyo ungafuni ukuphuma endlini. uMabuyi anisathandani naye benithandana kona naye kodwa ke nalomntwana kuthiwa nginothula ixesha eliningi thandana naye manje masenihlangana uthi ufunani kwena lo mntwana ngicela ubuna 3 months ekhulele hayibo 3 months ekhulele ngoba ndazi ba uthi mina lityala lami kanjani ngiyamxoxela uba kade sehlukana uthulana umndoda yakhe mina nisahlangene naye into yakhe nje ndave nazikhipha kuye unothulane ke ngithe mina mavlamba oxelela uthulane wakhe kuphela injalo mngani wathini ke mamtshela kanjalo ucasuke kona ndabona uba okanye uzoya noba kayanga andinankinga mina mfethu nonothula wami indlela mina ndizithandela yena manje wena uthini ngale ndaba uzomtshela ukuthi nangu sekufika intombazane yakutshena ukuthi imithi ingane yakho yabona ke mfethu lapho kazi unokuthula yona lengane lena kunjani uhlaza bra yabona bangayipha ungaphuma nje ingabhlungu lonto engandazi bani ngayiqala ngivenda mxoxe ndathi maxele ethulani ba yikathulani ingane anihlukani nawe akho lutho endihlanganisa nayo unokuthula umama wabantu abami ndithandela yena hayi bhekifa ngikwazi nje bashintsha abantu angikwazi nje na mina mngani wami luthando sekwashintsha izinto phela nokukhula mngani wami kuyayenza lento usokhulile uvela uqonde nje udibana nomunye umuntu oqondayo lo muntu ngiyamthanda uyiyeke lampilo aseqalekeni kanhle kahle uyandazi kwawuzanele ndanimthanda kodwa ngagcina ngiphathi futhi ngendlela usho ukuthi akuzokushintsha ke manje uMabuyi hayi noMabuyi ndabona isandla sakhe siyabanda mos yabona ngolona naye mngani wami hayi konke uniphethe kahle yonke into uyandenzela siyenzela kumnandi nje angisazi ukuthi yini manje uthini yena into esho amagenge athi amagenge wena lapha negcikeni wenza yonke imisebenzi abantu besifazane lapha ngiyayizwa nalonto le mngani wami luthando into endenzisa lo hayi bakuthiwa bathini mngani wami ufuna ukuthini ke ngongami ufuna ukukhuluma uthini mngani wami ayikho inkinga ngalamuntu ndiyamthanda mina luthando into endenza lanto wena shothi uthando lonke lolu kwenza yonke lento mngani wami ukamthola umuntu oqondile yagcina itheni indaba yakho yabona ngoba ungakhuluma kanti umuntu wakho okamqondisi yabona umusa ubuyela lapho ke yazi senginake zakho nje inkinga siyaxoxa sengikhohliwe ezami yabona nje ngikhuluma nawe nje kade nginonondo la izolo lokho benginayo inonto la siyakhuluma uyangishintshela manje lo muntu lona uyena futhi okushintshelayo uyashintsha izinto manje sefuna kube yena maqondana manje ufuna ngisuseke nangunomusa manje cabanga ke lapho uyena ongangifica ngivele nginomusa kodwa manje ufuna kusukela kube ngiyena opha imake mngani unomusa yena ngoba ndiyakwazi uhleze wena ohlukana nomusa ngaso sonke isikhathi uhleze udlalele nomusa kwala endlini bengicabanga ukuthi nizofika khona izinkinga nje mfowethu ngani nami hayi inkinga lezi angasazi manje angithi phela manje ngimfonelile kwayizolo kufuze abe ube umuntu vele ovuke kwakhona la ovuka khona la hayi izolo mfowethu ngihlale ngaze ngalala lothi umuntu uqhamuka kodwa mngani wami ndikuxoxela into eyodwa wena fanele uthandane naye yethu ungamphazamisi lamntana ndiyamazi uyakuthanda lo kuyo yonke lento yenza ngiyakuzwa bafama ukukhuluma kanjani nami into engicabangayo leyo yabona njengoba ngimfonelile ngoba ngimfonelile kuseni ngiyambuza ukuthi kwenzakalani yabona uthi yena nje uyangicasukela yabona ngoba le ndaba yami naye akasayitholi kahle ngomuntu ongasichithi isikhathi naye and uyabazi abantu besifazane bethi bathanda unikeza isikhathi ukuthi banikeze isikhathi sawo ingako ke nami ndikuxoxela ukuthi mina ngithandana naye ndimnikeza isikhathi ngaso sonke isikhathi mina mfethu angifuni ubhebi wami aphatheke kahle ngifuna ngalo lonke ixesha ehleze efudumele umeme endlini ngiyakuzwa bafu ngimfonelile ngathi hayi akafike la umuntu nje osendleleni ozofika la into engicabangayo bafu ngicabanga ukuthi ngivele ngimtshene mfethu iqiniso uyabo ngicabanga ukuthi iqiniso longikhulula mfethu mangimtshene ukuthi kwenzakalani uyabona kodwa mngani wami ngoba manje iyangidla mfethu lento ngaphakathi iyangidla ngifuna uqamba manga uyabona ngingajabula mngani wami mangamtshena kanjani izinto khona zohamba kahle kodwa ubona ukuthi ungixolela mfethu umngani wakhe phela lo
ukangakanani uyazi xa seyive ecaleni ngabanye abantu mfethu iyothanda ukujampa kakhulu uyazi angazifaka nentambo nglamntana indlela akuthanda ngayo Shuthi wena bafu bona ukuthi ungcono mangabe ngenza kanje. Ngcono vele umxelele straight. Ayikho enye indlela. Ngcono vele umxelele mama. Ayiselo duma lengithathe bafu. Ayikho enye indlela akazukushaya la muntu uzoxoxa nawe. Ngabo mfethu. Uyazi ukuthi yini nginovalo yawo mfethu. Nginovalo ukuthi ngizothi mangimtshena lento avela ngishiye kanti ngiyamthanda uyabona. Ngangumuntu wayelingekile. Cabanga uyabona lapho kona vele ayithanda ukubalula ithanda kubanzima kodwa ke mngani wami sizokwenza ulayini ngoba ndiyakwazi indoda amadoda wena hayi ngizuzama phela xa ngifikele yabona umuntu ungipha isibindi ongipha sona mfethu mangifikele ngifikele endodeni mfethu phela sokungamaqhawe awu madoda hayi washo ngazethemba serious hayi yabona Shane wena funeka uhlale nje ndiyakwazi phela ikhona yanto yakho uloko nje uziyabona hayi ungabusayiphatha le ungabusayiphatha le awesishiye lapho fungisamlindile lo muntu ngisale ngicabanga hayi kulungile mngani wami usale kahle awu kuze befuna ukubona abantu bukuthi ngaseclinic ngecheka athela ukuthi ngikhulelwe wena awu ngiyabonga sansamezwa ngenza umuntu sano sami yes baby uyaphila right yini ngiyaphila nami kodwa nje angikho right emoyeni yazi ngiyazi nawe ukuthi unjalo sino sami ngakho ngithi nje angizobhodla ngikhuluma kusesifubeni kimi uyabona sino sami okay uqalise ngizwe yazi angazi ngizoqala kanjani phela kodwa ke iphi indlela efikayo oh sithando sami yazi ngalingeka ngayithola senthanana nomngane wakho lana uNonto usho waqale no kwaba nje ukuthi masihlangene singamajidi ukuthi hayi yazi ingane ethile ngayithola uyabona ngahlohleka ke nami mama besikhuluma singamajida ngaya kuyena ngakhuluma yabo and masikhuluma akazabe lo muntu lona uzobanzima washo ukuthi singakwazi ukuyenza into sikufihlele wena manje into seyinkinga ngimina ukuthi kuyangidla ngaphakathi ukuthi manginibona nindaweni ngabangani ukuthi kahle wena sino samonze isilima and wena futhi usenhlizweni yami yabona so ke sano sami ngiza kuwena nje ngoba ngikufonela ngifuna ukuzoxolisa kuwena ngiyazi ukuthi ngibe lo muntu ongekho right ungakunikeza isikhathi mhlawumbe nawe ubuza ukhulume kubangani bakho usho ukuthi yabona angena lo muntu anguyena eqaleni yabo so ngoba nothando ube ngithanda ngalo bese umuntu uyabona ke ilokho ngidla ngaphansi sengithi nje lungakaphili noma ngoba phela ngiyazi izenzo zami ngoba lokhu ngiyenza nje kanje sona sami ngizogcina ngikwenza lo muntu ongasiyena yabo ngezinto zami ebhedayo ngizogcina sengushintshe ube umuntu onenhliziyo enhle kanje na kodwa awusemuhle yazi yabona ngizogcina sengushintsha manje sengwenza omunye umuntu ongasiyena yabo kanti mina ngikuthanda lo muntu oyena yabo so kungiphatha kabi in future ukubona somunye umuntu sithanda sami ngize ngithi angizoxolisa bona yabo ngiyazehlisa kuwena ngizokunikeza isikhathi sibenganikezi sona ngibe umuntu oshintshile sizokujabulisa isicelo sami nje leso sami ngabe ungakuthola nje inhliziyo yakho ukuthi ungiqalele ngiyabonga